Kuyintokozo ukuthi sikhulume nawe kuyi-channel kama upastor oningi siyayithoba sibonga ithuba lokukhuluma nawe uNkulunkulu akubusise la ukhona khona naku kokubalekile ongakwenza ukulike nokusubscribe kule channel kanti okunye okubalekile ongakwenza ukuthi kube yimember yale channel ngokuthi usebenzele ya link njengamanje abantu kuvela ukuthi bangama-member ale channel officially bawu5 so siyacela ukuthi nawe ungene isibalweni sabantu sinyuke isibalo sabantu abangamalunga le channel lokho kwenza ukuthi ukwazi ukucontributor ngemali engango-9 njalo ngenyanga uma uyimember kanti khona account number ungayikwazi uyisebenzisa uma umuntu uyafisa ukuthi nje unikele direct kuyona ke channel yabo aseze kanjena ni number yami khona kodwa ngicela isetshenziswe kuphela abantu abangabalandeli abantu abangama-subscriber abantu abalike ama-video abantu ababukela ama-video abantu abangama-supporters e-channel if you are not any of lento engiyibalile ungayisebenzisa inamba uma uthi ucinga ivideo ucinga iphupho bese uhlangana nale video le uthola iphupho bese uthola inamba futhi awuyimisela ukuthi ube yilunga lale channel awuyimisela ukuba subscriber awuyimisela ukuba umlandeli awuyimisela ukwenza noma yini engabenefitisa le channel ungayisebenzisa inamba yekele le eyabalandeli be channel kuphela so usipho uthi good day pastor thanks so much for your time and dedication. Ngisiphupe nje qoqa isplate izinokudla from the fridge and cleaning the kettle. What could this mean? Ngifuna sifocus kuyiketela njenga namuhla ukuthi iphupho lethu lingabilena le libe sendaweni e1 siphupha uphupha sikhulume ngeketela. Iketela is a kettle noma ke igedlela. Number 1 noma uphupha la iketela kuwuphawu ngelubuma uligeze iketela lusho ukuthi ke uzochitha isikhathi esiningi noma wena umuntu ochitha isikhathi esiningi uzama ukuxazulula izinkinga zomuntu omthandayo noma omkhathalele ngoba seGalatia 6 verse 2 ithi ke thwalisanani imithwalo yenu nigcwalise kanjalo umthetho kaKristu. Number 2 uma uphupha iketela uphawu luhle kakhulu uma uligcwalisa ke ngamanzi lusho ke la umzamo wakho okwenza ke izinguquko ezinhle nokufeza izifiso zakho ezingahleze kulethela umvuzo omuhle ngokuhamba ke kwesikhathi. Abasekorinte besibili chapter 15 verse 7 kepha nina ibani ke namandla zingadangali izandla zenu ngokuba umsebenzi wenu uyakuba nomvuzo wawo. Number 3 uma uphupha iketela kuwuphawu hle kakhulu uma ulibeka eziko noma ke phezu kwesitofu lusho ke noma ke uliplaga lusho nje ukuba nomdlandla namandla ukuzinikela futhi nokusebenza kanzima ngenhloso yokufeza isifiso sakho. AmaHubo 128 verse 2 ithi ke ngokuba kuyakudla umsebenzi wezandla zakho uyakuba ke nenhlanhla nempumelelo. Number 4 futhi ubuphupha iketela sithi thina kuwuphawu hle kakhulu uma ulamukela njengesipho noma ulithenga noma ke uliphiwa asisho kanje lusho la inhlanhla nokubusiseka noma intuthuko ezayo. Shumayeli 5 verse 19 futhi bonke abantu uNkulunkulu abaphe ingcebo nemfuyo abanike futhi namandla okudla kukho ukuba ke bathathe izabelo zabo bathokoze ngomshikashikwa wabo lokho kuyisipho sikaNkulunkulu. Number 5 umuphupha iketela uphawu oluhle kakhulu futhi uma olube empeleni uma liphukile noma ke lilidala lokho kusho ukuthi ungase uphelelwe ugqozi ungase uphonse ithawula noma ungase uphelelwe umdlandla namandla okufeza ifiso zakho noma ngasho nje banjwe ukugula uzokwenza ukuthi ungakwazi ufeza ini lokho ozibekele wona empilweni ngoba seGalatia 6 verse 9 kepha ke masingakhathali kwenze lokuhle ngokuba ke siyakuvuna ngesikhathi ke esifanele uma singadangali. Number 6 umuphupha iketela kuwuphawu lubi kakhulu uma libila kakhulu futhi lichitheka lokusho ukuthi ke kumele ke uzame ulawula isimo sentukuthelo kungenjalo uzosifaka enkingeni noma uzogcina usixabanisa ke nabantu noma uzogcina ulimaza abantu. AmaHubo 37 verse 8 pheza ukuthi ukutheleyeka ulaka ungakhathazeki kubanga ke kona nje kodwa ke in summary njobe phuphe clinic edlela lokhu kungachaza nje imizamo yokuhlela kahle mhlawumbe isimo sempilo yomndeni wakho noma impilo yomuntu wakho noma yomuntu wakini kodwa kusho ukuthi kukhona okuzamayo intervene ukulungisa isimo sempilo ngaba noma impilo yakho kwesinye isikhathi ngoba igedlela la in this case ingaba ke uwena uqobo noma ngamela wena noma ngamela omunye umuntu.